Angibingelele kakhulu-ke South Africa, ngibingelele Ningizimu Afrika worldwide. Sanibonani. Nibingelelwa ishiti elimhlophe ufuza kufelele amasha amahle angathi azashumayela. Propaganda uyasabeka. Isixubizo singasuki orapera ngwarapela lova entomini zawo qede imali bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani. Wagadla ngey'nduku singayiphethe. Ngiyakhuleka emakhosini asendlunkulu. Ngibingelele kuy'phathimandla zonke ey'phathisiwe ngokukahulumeni bese kuba abagcotshwa baNkulunkulu kanye nabanikazi bempande. Siyabingelela kunina nonke. Angibingeleleke kuzo zonke iy'thandwa zami, amakhasimende ami athenga insipho uMgabe, athenga insipho uMandela imihla namalanga. Sanibonani. Ngibingelelwa ishidi elimhlophe kupropaganda uyasabeka njengoba ngishilo. Umfana kaMamthandi umfana wase-NTW no-Divorce Women esizweni senkosi uVT Ngcobo. Nginibingelela nonke-ke nhlangothi zonke zomhlaba kumagumbi amane omhlaba. Nginibingelela ngesihle nenjabulo, nginibingelela nangenhloso enhle ngalesi sikhathi. Ungumama, ungubaba, uyingane, umdala, uyalidinga lolu lwazi engizolidlulisa njengamanje. Angizoba mude kakhulu, ngizothi eyami injabulo ayikazi yabe eyami ngedwa. Uma ngijabulile ngijwayele ukujabula nabantu. Bangofakazi abantu abasizakala la ekhaya. Njalo mangehlelwe okuhle ngiye ngibuye ngizonitshela ukuthi sekukhona amathamsanqa angehlele. Ngiyolokhu ngigiya njalo-ke ngesihlangu sami engasiphiwa uJehova ukuthi angenze ngibe muhle nje ngibe nje. Ngithole ukugxitshwa nokugxekwa, ngithole ukutuswa nokunconywa. Some people they are blessing me with different things as ama-gift aqhamuka nhlangothi zonke zomhlaba. They doing that nge-purpose yokuthi bafisa ukuthi kubonakala ukuthi lokhu engibenzele kona nakimi kungakwazi ukushintsha kwenza umehluko. Ngizothi-ke kunina nonke ngane zakwethu, ngijabule ngifile, ngikhala iy'nyembezi zenjabulo ngobuhle bothando eningenzela lona usuku nosuku. Ngeke ngikufihle lokhu. Eyami insipho uMandela iyasebenza. Eyami insipho uMgabe iyasebenza. Futhi iyahamba ihambiswa kwamagwinya ashisayo. Abantu bayithenga mihla namalanga. Ukusa kubonwa yimi ngihamba ngiyoKorea. Ukusa kubonwa yimi ngingamukela ama-calls enu. Enombweni esidume umhlaba wonke jikelele u-079 0453 446. Ngiyayiphinda 079 0453 446. Ngikhuziwe-ke abantu bathi Mapholoba isho kuthiwa ngabe uphiwe ini uma nje iyimali ungayiphosti futhi ungayivezi. Nginizwile futhi ngiyanihlonipha kakhulu. Ngiyabonga qhawe lakithi ongenzele kona kakhulu ngendlela eyisimanga. uNkulunkulu makakubusise. Ngiyazi baningi abantu abasazongenzela izinto ezinhle ngenxa yensipho uMgabe, ngenxa yensipho uMandela. Ngiyababonga kakhulu abantu abathatha unyanga ntathu. Ngiyababonga kakhulu abantu abathatha insila yemali. Ngiyababonga kakhulu abantu abathatha amafutha umkhululi. Lezo zinto ziyasebenza futhi ngiyaziqhenya ngokuthi abantu sebemane befise ngathi ngingafikisha ey'ndlini zabo ngibalethele lezi zinto. Kunohlelo olusha-ke engiliqalile lokuthi ngizohambela ama-provinces ngokuhlukana kwawo. The reason ngizohambela ama-provinces ukuthi usizo enginalo selulukhulu kakhulu. Insipho izobe iqhubeka itholakala. uMandela ehamba noMgabe uzobe engu-R1,000. Kodwa ngizothi kunina abantu bayagula la ngaphandle. Akufuneki njalo masikhuluma ukuphila kubantu sikhuluma izinto ezithinta inhlanhla kuphela. Sikhuluma izinto esithi zizokwenzela imali noma izokukhulisa kuphela. Fanele sibuye sikhulume impilo ngoba impilo imqoka futhi ibucayi. Umuntu uphefumula kanye futhi ufa kanye. Wokwazi ukuthi wazalwa ekugcineni vele uyogcina ngakho ukuhamba. Thina-ke moMapholoba fanele sishiye umlando siwenzile. Singabanga nomona wosize silitholile nathi ndawana thizeni ukulidlulisela kunina. Ingakho-ke njengamanje ngizothi thatha ipeni nephepha ubhale lokho engikushoyo. 079 0453 446. Senikhale kakhulu.
abanye benu bebekhala kimi ngaqhubeka nenkani ngoba bekuthiwe vela ngiqhubeke nayo. Manje ke ngehlele ngezansi, kodwa ngehleli ngezansi ngoba inkani ngingesenayo. Ngehlele ngezansi ngoba ngibe nenhlanhla enkulu engehlele. Ngibe nenhlanhla enkulu engehlele. Ngiyazi abanye benu bazongijaja emva kwezinyanga ezimbili noma ezintathu. Bethi lo mfana usebangisana nathi. Ngiyazi abanye benu bazokhala esikhathini esingengakanani. Bethi lo mfana usebangisana nathi. Ngani zakwethu, impilo mayiqhubeke, impilo mayibe khona. 079 0453 446 Zasha. Nakho kokumqoka. Kuwona wonke umuntu onenkinga ye-sugar diabetes. La ekhaya besihleze sisho sithi ushukela siyawulapha ngemali engango 7,500 kuya phezulu. Njengamanje ngithi ungenayo le mali engizoyisho, kodwa ngifonele ubhalise igama lakho. Uthi Mapholo bangicela ungibeke lo wami umuthi. Ngiyiqongelele le mali ozoyisho. Angakayisho imali lalisisi. Ushukela la ekhaya ukulapha uphele. Ufuna ungizwe kahle. Ukulapha uphele. Sizolapha kanje. Sizokubuza imibuzo yokuthi ngabe usuyawathatha namaphilisi. Ukuthi ngabe sekuyenzeka yini? Ukuthi ngabe sekuyenzeka yini? Bese sikupha ukuthi cishe esikhathini esingaka uzobe usu-right, ususindile. Kodwa kusukela namhlanje noma ngabe umuphi umuntu useya-afforda ukulashwa la ekhaya ushukela. Unenkinga kashukela. Sizorana lesi sikhathi ngokubambisana nani. Futhi sizowadlala ama-testimony abantu bethi ngempela uMapholo obuqinisile. Wonke umuntu one-sugar diabetes akalungise imali engango 1,550 rand. 1,550 rand. Uma uzozizela wena la kwaMapholoba uzolanda umuthi we-sugar diabetes. 1,550 rand. Uma kodwa ufuna sikoriyele ungezofuna ukufika la ngoba sikwazi noma uyodayisa yini. Sizothi kuwe silungisele imali engango 2,000 rand. Sikulapha ushukela usinde. Baningi obaba abanenkinga kashukela. Abanye babo njengamanje balungiselela ukuthi bayonqunya umlenze. Angihlekisi ngani ingane zakwethu. Ngenziwe ukunithanda. Emva kwami nginabaqhawe, emva kwami nginenkunzi malanga eziphiwe ukwakha nokudidiyela lama herbs alaphe umuntu. Uma kunodokotela wase-Western ongakholelwe kulokho engikushoyo, kodwa one-surgery, I'm willing to assist for free kuma client amabili akhe ngoba ngifuna ukuthi ucilo uyishaye endokweni. I'm willing to assist for free ngethemba lokuthi uma sengibasizile laba bantu ababili sizoba nobudlelwane sizoba naye bonaye bokungilekelela ukuthuthukisa umsebenzi wami. Uma ungumlaphi wendabuko oqeqeshiwe ngokwasethongweni, ngifisa ukusho lokhu njengamanje, ngeke ngikwazi ukuthi ngikunikeze umuntu wami ukuthi nikeza abantu. Okwamanje ngifuna laba abaphikayo ukuthi ikhona into engalapha ushukela abase-Western ukuthi asixabani, sicela sizwane, sithandane. Ngicela ningisondeze eduzane nani. I'm willing to assist 2 patients from your database abane-sugar diabetes. Ngabe usewathathile amaphilisi? Ngabe uyajova? Ngabe akakathathi lutho? With my own herbs
Yebo. Ngiyabonga ngani yami yezwa. Ngiyabonga nami. Okay, bye. Kusenjalo ngani zakwethu ziyalila nye ziyakhala. Akukho okunye futhi umsebenzi. Lokho elile njalo. Njoba sisho nje usuku nosuku ukuthi asigeji khala enxebeni. Sicela ukuthi besibekezeleleke yabekade bebengawathola ama-order abo nasa bawafakile bazi ukuthi lo umsebenzi omkhulu nomsebenzi onzima odinga ukuthi sibe nesikhathi esanele ukwenzisisa ukuze singashayi eceleni. God bless you, siyabonga kakhulu.